Ngiyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kaMogophosani, i-channel Freak. Sicela ukuthi ubhalele kufanele ukulike, ukusubscribe, ukuba imember ye-channel, ukunikela kwi-channel using any other method ongasebenzisa, but ikhona account number ongayisebenzisa when you choose to give kanti ngiyaqhubeka nenze okuhle endaweni zangakini nani kanza wethu. Ukwenza kahle kuyakusiza, kuyayivula izinto empilweni, ngoba i-calling yethu ayifani. Abanye i-calling yabo ukuthi bona bapha abantu bese uNkulunkulu ebabusisa, noma izidalwa zabo ezibambethe zifuna baphe nje bese bona bayazuza ngalokupha. Yabona, you can open your doors ngokupha, ngokulekelela abantu ey'ndaweni zangakini. So namhlanje la sibheka udaba lukaThabani Mthiye. So uthi ngicela ukubuza, kuchazani uphupha usisi wami egeza umntwana wami owashona lapho bekungathi ngimlawo lamagaga wamgeza nawo? Inamba isenze kuphela kusona nekuseni ya 5 ntambama, isenze kakhulu kuma calls. Ungayisenza ku WhatsApp, ungasenda ama voice note, ungasendi ku WhatsApp, ungasenda ama SMS please. So uThabani la njobe esho ukuthi ke kusho ingane yakhe yashona isigezwa udadewabo. Sikhulumele le phupho leli ulubuza la besikhuluma khona ukuthi ukusho ukuthini uphupho ugeza umuntu ongasekho. So yena ufika akafunanga ukubheka lokho, ngoba umuntu ongasekho inoma abubani umuntu ongasekho, yabona. So asikusho lokho, angifuni kusasa umuntu abuya ngibuza ukuthi kusho ukuthini uphupha ugeza umuntu wakho ongasekho. Likhona iphupho la sichaza khona ukuthi uma uphupha umuntu uphupha ugeza umuntu ongasekho, so itsala uwe or omunye umuntu, kodwa uma egezwa lo muntu ongasekho kuyafanana. Ngabe ugezwa uwe, ngabe ugezwa omunye umuntu, kodwa akasekho lo muntu. Nake singakusho number 1, uma uphupha la ingane yashona kuwuphawu oluhluma igezwa omunye umuntu noma abe uweke, ngoba lokho kusho ukuthi kudingeka niyenzele umsebenzi wenhlambululo maduzane. 2, omunye ngayibeka kanje, angathi uma uphupha ingane yashona kuwuphawu oluhluma igezwa olusho ukuthi ungabe usapholisa amaseko, ungabe usalinda, phuthuma umgeze lo umufi ngoba akageziwe noma azange agezeke kahle uma namgeza ngemva kokushona kwakhe, yabona. 3, omunye angayibeka kanje, angathi uma uphupha ingane yashona kuwuphawu oluhluba igezwa ngoba lusho ukuthi ihambe kahle inhlambululo futhi ugezekile umufi uma ukuthi kade nisanda kumenzela inhlambululo, ngoba le phupho lingafika vele uthola ukuthi just recently you did inhlambululo, you did cleansing, bese uphupha uyamgeza. So uyamgeza noma uyamgeza bese ahlambululo siyamuhle lapho. It means whatever beniyenza ukumgeza kumhlambululo ihambe kahle, yabona. So ifika as a confirmation of what you just did recently, we cleansing perhaps. So be blessed. Kuleka kuyo Jesu.